madoda wilkuni ulamhlale sibona madoda wilkuni ulamhlale sibona madoda wilkuni madoda ulamhlale sibona abantu besifazane ningabathengi Uyinganza ukuthi ayinibile namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi aka Ngoso admin. Uyinganza kwethu abantu ke wavala umlomo enkundleni zokuxhumana bayakhuluma ke ngodaba ke lo wesifazane uthe ke noma ke waqambela lensiza kuyibona la kule video amanga ukuthi ke uyidlwengulile. Uyinganza kwethu emva kwalokho lensizwa sithatha isinqumo ke sokuzibulala yabhala ke nencwadi la khona ke ivalelisa. Uyinganza wethu ke mangabe lensizwa isishonile ke lo owesifazane bese kuveza ukuthi ke wenganza kwethu cha ubedlala esebona ukuthi ke lo owesilisa usezibulele. Wenganza kwethu abantu ke bayakhuluma enkundleni zokuxhumana abanye ke bathi akaboshwe ke lo sisi odlale ke ngalento nangufise kuhle mvelase uthi ke akaboshwe usathane. Wenganza kwethu awana manga kuze ke kufa umuntu okusho ukuthi ke bakhona naboshiwe nge-rape ke bengakaze ke bekwenze lento ke i-rape idinga ke ukubhekisiswa nje. Wenganza kwethu nange usipho Tango uthi uyabona ke this story touches me ngempela. How can she do such a thing? She like noma ke she killed that boy emotional and physical. Ngeke bakwethu umlomo ke uyadala so bheka ke izinto esisikhuluma kubantu sibuye ke sicabange before ke singakhipha ke amazwi ngomlomo. Wenganza kwethu ngizofisa ukuthi ngizovula khona umbono wakho ukuthi wena ucabangani ke lapho ke ukhona noma ke la ubukela khona le video. Hlala lapha ku-comment section yami igama ngumsizi aka Ngoso athi ngingalandela benkuluzo zokuxhumana umsizi ese noma ke news ese uzokwazi ukuthi uthole mina njengoba nginjalo madoda wilkuni ulamhlale sibona